Greetings molweni ngani kwethu asinibingelele kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is Durban Network. I am your host Usabelo umfokandabase. Eduze kwami noma e-studio namhlanje sivakashelwe insizwa evamile ukusivakashela uNcenza umfokantinga who's a political analyst or political commentator, abanye bayaye babize kanjalo. Sizongqamuza nje indaba ezihlukahlukene kakhulu ezihlangene nezombusazwe. Mfowethu sikubingelele studio. Siyabingelela kakhulu Fokandabase. Yes sir. Nababukeli beDurban Network sithokoza kakhulu ukuphinda sibe khona futhi again. Kehlala. Thank you so much. Mfowethu kuningi okuyaye kukhulunywe ama-political analysts and commentators, even nezinye ingcubabuchopho nezazi nosolwazi abathile beloko bakhuluma nge-system and abantu abaningi they don't understand ukuthi yiphi yo system uzozwe munye the system is broken tonton whatsoever. Sifuna uzosicacisela kabanzi namhlanje makukhulunywa ngale system le kukhulunywa ngani mfowethu? Fokandabase le esoyikhuluma namhlanje izobanyakazisa abantu abakhulu and ukunyakaza kwabo bazokulandela nawe bafune mina ubatshela ukuthi ngimaphi but ake sikhulumeni ngayi system. Yes sir. Isystem esikuyona njengamanje i-capitalism system. Yes sir. Ikhandwe kanjani i-capitalism system in a high class high level la khona kuthathwa khona inqumo ezinkulu ibisizoba ne-middle class ama-middle class ama-containers noma abavikeli be-high class bese kuba khona i-lower class i-lower class ila khona kukhona mina nawe abantu abama-victim yonke into esiyenzayo thina i-cause ye-high class. Yes. Uma sithi siyayilwa sivinjwa i-middle class kukhona bani kwi-high class? I-high class ino 10% we-population yase South Africa. U-90% wayo abokufika abelunga bamhlophe. Uma bekhona abamnyama kulo 10% one high class engaba munye. Hilo oyisithunywa sabo othatha i-message ayinikeza i-middle class. Obani abakwi-high class na? Kukhona the land owners abanikazi be-South Africa. Abadetermine ukuthi umhlaba umanejwa kanjani uphethwe yibona. I-price, i-economy, yonke imithetho ikhishwa yibo. Bancane ngalendlela yokuthi uyothola ukuthi umuntu emunye kumnotho wase South Africa mhlawumbe uona ama-trillions ngoba bancane. Into abayenzile bakhanda imithetho ezoprotecta bona. Uma ngabe kufanele i-cost of living ukuthi manje ayinyuke kubantu idetermine wayibona and umuntu ozongena kubo udeterminewa ibona futhi ukuthi ubani ozongena especially president. Yes. I-president kufanele kube yibo abashoyo ukuthi ubani upresident. Kukhona insizwa yakadlamini umcebo owathi uma bethu Ramaphosa uyimafia wathi akayona imafia ayi-contest i-president kodwa iyayi-influence ayi-contest ya-influence. Uma ukwazi ukuma ey'gxotsheni uthi ufuna ukuba president awuyona imafia kusho ukuthi uRamaphosa is not a mafia but uyi-puppet yama-mafias which is i-Stellenbosch mafia. Ibona aba-own land yase South Africa, ibona abaphethe i-economy yase South Africa, ibona aba-implementa imithetho. That is high class. Bese i-high class i-recruiter i-middle class. Yes sir. Kwi-middle class kukhona amaphoyisa. Kukhona i-judiciary la sifica khona oJudge Zondo oMandisa Maya sifice amaphoyisa amasosha onesi odokotela othisha labantu nje aba-afforda ama-means of living ngendlela eyanelisayo bayi-middle class labo bantu. Bona i-population yabo it's made of u-20% we-population yase South Africa. Yes.
baseva ama interest high class. Now bese kuzoba khona I lower class. Yes. Kwi lower class kukhona abantu abanye bavuka nje bayosebenza umsebenzi ukuthi balale bedlile, abanye they don't even have that job. Baze bazanywe baphila ngama grant, baphila ngamaqolo and baningi bawu 70%. 70%. Njengoba su 70% yonke umnyakazo wethu useva ama interest high table. Okuyi first class. Now la kule stampede la gcwele khona thina sonke sifuna ukungena kwi second class. I middle class ibisithi asifundeni sizoqashwa. Kanti abasitshela iqiniso. Uya recruitwa ukuthi ungene kwi middle class. Nansi into ofuna uyenze la I high class ibeka ama policies azokwenza kube nzima ukuthi umuntu okwi high class okwi lower class ezokwi middle class. For an example siya kuhulumeni bamakhansela manje fokaNdabasi. Now imqathango abayibekile ukuze uqualify ukuba independent candidate angazi malini kodwa bathi iba nemali more than 100,000 ukuthi yo register ukuthi ube candidate. Yindaba bafuna ube nemali engakho. Ingoba bayazi ukuthi bancane abantu abakwi lower class abanga afford leyo mali. So ma afford leyo mali automatically uya qualify ukuya ku middle class. Now sixabana phi namakhansela. Yingoba njengoba wena ukwi lower class uyafuna ukuya ku middle class. Yes. Mawusuku middle class automatically conduct yakhe izoshintsha. Yes. Ngoba wonke umuntu oku middle class kufanele aseve imandate ye high class, a protect I high class. Jeez. So ngesikhathi nina la nifuna lemsebenzi bathi fundani, ufunde uthothe egcinela uzoqasheka nemfundo yakho ngoba bayakubona ukuthi umuke waya. Ngoba before uye kwi middle class kufuneka udrainwe lento yokuthi you are here for my people, I'm here ukuzoseva abantu. Abamfuna umuntu oseva abantu, bafuna umuntu oseva I height. Kwi middle class muku middle class useve high table. Now uma ngabe bekudonsa kwi lower class bekulethwa ku middle class kufanele kube ukuthi wena angikwenze nje isibonelo osizokucacela na uzosibona. Yes. Sinendoda la ephethe Patriotic Alliance. Yes. IPA uKatin Mackenzie. Yes sir. Ngesikhathi esekwi lower class wayibanga umsinde ethi amaforeta bahamba. Now yam recruiter I middle class yamletha lapha ngoba ku middle class khona no president. Yes. Kube khona nama MPs ama ministers ama parliament members ay middle class labo bantu. Now bam recruiter bamletha kubona. Icula selicula manje alisefani naye licula esekwi lower class. Ngoba umuntu okwi lower class umuntu okufanele ahlupheke nje lo anganako. So uma uzosuka kwi lower class uye kwi middle class bese ufika kwi middle class uzobuka idingo zo lower class ngeke uyiqede item yakho kwi high class. Ngeke uyiqede item yakho kwi middle class uma ubhizi unakekela idingo zani ze lower class. Mawungangikholwa buza umsholozi ukuthi waphuma kanjani. Ingoba wathe kwi middle class wanaka idingo zani ze lower class. Now zikhandela kanjani igebengu ama resources from I high table I high level eza kwi middle class unlimited ngalendlela ukuthi middle class nayo ifuna ukuyidlela wona. So uma ngabe ukwi lower class kuncane okwehlela kuwe. The moment silambile singakutholi ukudla vele sizolwa. Now ama systems uke wonke umuntu okwi middle class njengoba ngithi umsebenzi wakhe ukuseva ama interest high class. Hayi ngoba na kube sizonda ngempela oNJ Mteha uma bethi uma ngabe mhla ka 30 June bazoletha amasosha. Akubona bazoletha amasosha. Amasosha azolethwa Johan Rupert Rob Joseph bonke labantu abaphethe South Africa. The Menels family. Ibona bazoletha amasosha ngoba ibona bakhipha umyalezo kwi middle class ukuthi do this now. And the middle class ngoba iqashwe I high class kufanele iyenze into eshiwa I high class.
angazi noma ngizwa yini ngizwa ngayo. Now akumnandi kubona ukuthi uma bengenza lonto vele kuzoliwa and akuzoba mnandi kubona ukuphuma kwedumbu kodwa ayikho into abangayenza ngoba isystem isiba-adoptile yabayisa kwi-middle class ba-afford imizi ebizayo ba-afford imoto ezibizayo nabo qoba basafisa ukubuyela kwi-lower class. Now isystem yenze njani la kwi-lower class indlala kunabantu la kwi-lower class ababizwa ama-criminals. Mina ngikutshela into ehlukile namhlanje okhetha mahlala they are not criminals. La kwi-lower class uma ubona ukuthi no ngidlala indlala nje kodwa South Africa inemali engasondla sonke ihleli kulawa amadoda akwi high table. Now indlela okufika kuona ukuthi urecruitwe i-middle class ikulethe kuyona. Mayinga ku recruit i-middle class ngoba uma urecruitwa i-middle class akubi ubuqhophololo ukufika kwakho kwi-middle class. Akubi ubuqhophololo ukufika kwakho kwi-middle class uma ngabe urecruitwe ibona. Iqiniso ukuthi uRamaphosa wakusho naye ukuthi ukhetho waluthenga. Akukona ukuphula umthetho lokho ngoba vele i-middle class ubedingeka kuyona. I-middle class inanama organization abizwa ngo Human Rights Commission. Ngoba arecruitwe i-middle class awasho lutho ngezinkinga ze-lower class. Ngesikhathi i-lower class ikhala ngewunga, ikhala ngokureshwa, ikhala ngokudla okhishwa ama-foreign nationals okugulisa abantu, yitolo zabo bezo-invade i-local economy, ayishongo lutho i-Human Rights Commission ngoba umsebenzi wayo ukuserve ipurpose yani ye-high class. So msukwane sesithinta into elethwe i-high class la bazoqala bayiquote imithetho. Le system sizoyibreaka kanjani sama South African? Indlela yakhona ngoba umuke waphuma eceleni wagudla wangafuna ukuthi usuke kwi lower class uzo kwi middle class bese uzongena kwi high class. Kwi high class ngizocacisela kanje. Kwi high class labantu abahlala lapha bafuna umuntu oyedwa kwi middle class abazosebenza ngaye batshelene imlayezo. Lo muntu bamqamba igama bathi upresident wezwe. Kana kayena upresident wezwe ibona abanikazi bezwe. Yena ba controller ngaye thina. Yena ube sethumela i-middle class la kukhona khona iParliament bafike bashaya imithetho bona kwi high table bese beyitshela upresident. Mfoka Ndaba sake ngibuze kuwena. Msukwane kusayina ipetition yokuthi abantu besilisa abaganane bodwa njengoba kuthiwa kwayiwa nasemphakathini wena walithola lelo thuba. Okay, siyabuya ke siza la. Amaqembu ezepolitiki uma ngabe ezokhetha amakhansela kukhisha umthetho ukuthi ikhansela awulise emphakathini wena walithola lelo thuba. Ingobani you are not the candidate abafuna ukuyirecruit ukuthi kwi middle class umuntu wa middle class ufuneka recruitwe kunamakho akusikona ukuyofunda ukwenza uqualify. Kukhona umfana wangakini one diploma ye theology yayi whatever le diploma nayo one doctorate phathakalona ikhansela uphethwe indoda ezidlubulwa dlwendlwe end of standard 9 iyona eyikhansela ngoba isystem ifuna abantu abazothi mase bedla kahle kwi middle class bakwazi ukuphushela bakwazi ukuvimba lower class ukuthi ingakhuphukeli kwi middle class akafuneki umuntu oseva ama interest lower class. Msukwane wafuna ukuseva wona kuba khona igama abaqamba ngalo bathi criminal. Ngani iqiniso la ngempela awuyona icriminal uyi-revolutionary. Wenza lento eyenziwa oZuma Msukwane bephuma beyolwa nesystem yamabhunu ngoba kuqali befike kuba belungu high class kuba amabhunu kwi second class bese kuba yithina again kwi lower class. Now lento ebiyenziwa kubona ma befuna amalungelo abo bona sebenza kuthina ngoba i class bathathile bonke abalethwa ku middle class ukuze bavikele ama interest ani ama mineral family ngoba ukuba kuthiwa izwe labuya ngabe imines onwa ama South African. So izwe libuyanga icapital system kuseyiyona sibreaka kanjani ke lento funa sisho lento sabelo eningayifuni nani. Kodwa iyona nto phela ukuze abahlali kwe high table kwaba nempi yasesandlani kwaba nempi yasencome I high table bayithatha ngempi njengoba beyi own. Now nathi
thina ku high table bekhona inkosi uShaka kukhona odingana ibona bebe ku high table ibingekho ke i-middle class econtrol ama-masses ama-masses zonke befinyelela ngendlela ayithandayo emnothweni wezwe namhlanje umnotho wezwe uphethwe abathile thina sivuthuzelwa nje lokho okuncane nayo into engifuna uyinake ayike ngiyangimezwe nje bethi aboma singahlangana sabantu this portion of land ubo labantu bayasangana baye understand system yonke mfokandaba into yenza phansi inikeza umuntu oku high table iprofit ngoba ibona abashaya imithetho mangayofuna imali ebank umthetho sasingekho thina kusha umthetho ukuthi umuntu othatha iloan ukhokha malini ufika wena ukhamba sewusayina umthetho owunikezwe yibona owawungekho ushawa usayini bafuna ukwenza sure ukuthi yonke into oyenzayo phela wena udinga imali kahle iquantum alone million yes mawunganje kathatha ubuze iquantum indleko zokwenza iquantum mhlawumbe indleko zokwenza iquantum zu 100,000 uma bekuthiwa izwe liphethwe kahle iquantum ngabe lithengwa ngo150,000 yes sir ngenxa ukuthi sirulwa isystem ukuthi alivumelekile Toyota ukudayisa iquantum direct kufanele livaye kuma dealership awonwa obani middle class ngomthetho kabani ka high class uyabona ukuthi isystem isibambe kanjani now ngesikhathi sipaquza kungalungi sesifuna indlela yokuthi siyoxova labantu abaku middle class ngoba ibona abasivimbelayo ukuthi siye lapha ya kwi high table ngesikhathi siyakubona thina bashintsha igama abasibiza ngalo bathi sini sama criminals kanti we are not criminals we are revolutionaries sifuna okwethu okuphethwe wongxiwa abakuthatha ngesikhali ngebarrel of a gun esandlwana sifuna kona manje base bethatha abantu bethu bababeka kwi middle class babanikeza ingcosana yamafutha abawadlayo base besivimba ukuthi singayi kothatha le yanto ephelele now ngesikhathi ke sasiphume eceleni thina kube sekusuka abantu abaku middle class uma simo balaza sihlanganisa uyabezwa mali belonto singayenzi asingali omayimane bethi noma singalwa ngeke usize ngalutho othabo umbheki bekhuluma wonke lo dota abawukhulumayo into edala bawukhulume bayabona ukuthi abantu mabengahlangana thina masihlangana into oqala ezocollapse yini middle class okuyi government meke kwa collapse ugovernment sebezovela obala oOppenheimer no Minel no Rupert ukuthi nampa abantu abaphethe into yethu asibaboni ngoba sivinjwe uRamaphosa noZuma noMbeki bonke labantu ababo president ibona thina sicabanga ukuthi impilo iphelela kubona kanti bawo middle class ba serve interest yani ye high table so ngesikhathi thina sifuna uku-invade sifuna ku high table funa sidlule kubona now baqala ophakela umthakathi baqala imarsh and marsh bashaye ba-invadani izinto zani ze middle class ingakho uma kade kunomhlangano kuthiwa kuhlangene interministerial ban committee lekade ihlangene abasho ukuthi cha siyabona ukuthi anithwele kahle siyayibona ingane siyabona amability adliwa bayisho lonto bakhuluma ngokuthi uma ngabe sifuna ilungelo lethu alingaphazamiseke labanye obala babanye balelungelo belithathaphi ubani owabhala iconstitution angithi ngishilo ngathi high table iwona obhala umthetho yonke lento bafuna ukuthi sibe busy la silwe sodwa while bona beexploiter umnotho wethu na yonke ingcebo yase South Africa jeez lento izolunga ngokuthi i-high i-lower class izolunga ngokuthi lower class ishaye imiddle class izoshaya kanjani bukake njoba thina sithi ngihamba ama foreigners amaphoyisa azofuna ukuvimba thina bese kusuka umuntu la around thina esixukwini aphinisele kwi middle class ngoba nje middle class isivimba ngoba wona iya afforda ine salary every month ivimba umuntu ono 350 yini ongayenza ngo 350 now i middle class ngoba wona iya afforda thina iqalelelo kusinikeza ithemba kwathemba lisasebenzeli cost of living is too high yes sir now sesifuna ukuyozithathela kwi middle class i middle class yazi ukuthi meke sashaya yona kuzovela i high table ingenza noma yini i middle class okwamaphoyisa amasosha othisha onesi bengenza noma yini ukusikhalma down
ngoba msukwane kwane strike bangavuka emsebenzini ngeke baze bahole and makulimala isalary yabo baneyikweletu bakweleta imoto bakweleta imizi abazi bakweleta into zabo kodwa bathi bayikweleta in fact msukwane middle class yalwa songena emhlanga singe msukwane lower class yalwa songena emhlanga liyamize yethu yakhiwe isa South Africa yakhiwe ngengcebo yethu thina singene sifike siyithathele sihlale endlini zethu manje uma ngabe sifuna ukwenze njalo labantu abakwi middle class aba enjoy lezi zinto bajabule baye enjoya ababona ukuthi singasanela sonke mabengasuka endleleni yethu singasanela sonke but bajabuliswa iloputshu abawunikezwa ihigh table silunga kanjani ke ukuthi mhlawumbe ngicela ngenza ngemarsh and marsh yes yabona imarsh and marsh mina ngeke ngaya kuyona angizange ngize ngivele ngakubona nganibona nje nihla nenyuka ngenza short ngiyayifihla angifunanga ningibona nansi inkinga yami ama laws eswanikezwa imiddle class akuwona wayo awe high table now uma wena wa obey umthetho basuke sebene show ukuthi ngeke uyibhobose I high table yingakho imarsh and marsh engathi bayinaka ingoba iyawuhlonipha umthetho yes ayizokwenza lutho ke mayisahlonipha umthetho ngoba lo mthetho uhloniphayo kuthiwa ihlale phansi bamba umthetho madoda asenzeni ngephepha iphepha likhandwe high table ngoba ifuna isifinyelele kuyona so uma yonke into yoyenza imiddle class yathi wenza kahle okwazi ukuthi ngeke ize kubeke emnothweni wangempela msukwane wenza into eyenza imiddle class ikuvukele okwazi ukuthi wenza into eright ezokuyisa ngqo la kufanele siye khona so njengalokhu imarsh and marsh kuma amaphoyisa ngalo owana ukuthi awami ngakuma illegal foreigners avimba thina ukuthi singayi kuma illegal foreigners indaba avimbe thina ingoba a protector interest yani ye high table now uma kusathiwa istrike si peaceful march ipeaceful hayi ngoba la ipeaceful ingoba iserve ipurpose ye high class maintained by middle class msukwane yangayiserve ipurpose ye middle class khona igaba bazosibiza ngakhontomazane bazosibiza ngama hooligans basibize ngegebengu because siphume ngale komthetho wabo indaba bathi siphula umthetho singazenzelanga wona fokandabasi belikhona yena ijele kusaphethe ushaka kasenza ngakhona so indaba kube khona ijele yathetha kube khona ijele yini ingoba bathe ngoba senimancane enigada umthetho no 20% akwakhiwa ama centers kani qale bekuba khona ubukhosi bese kuba wonke umuntu beyiphoyisa lo muntu ukuthi mawona endaweni yangakini untshontshe inkomo ubizelwe esihlahleni ubizwa amadoda kuthiwa mndeni wasibani bani ingane yakini yakanga uncikiswe ebhentsheni ushawe isidingo sejele kahle hle asikho but ijele ila kuqoqwa khona abantu abakwi lower class asebebonile ukuthi silanjiswa umiddle class nawo uthunywa uhigh class now ngesikhathi ke sewuphula imfuno ze high table imiddle class iyakuthatha yokubopha ikubize ngecriminal ngoba wenza into eright ekuyise emnothweni ngempela lento abayiprotectile bona in fact abelungu bathatha abantu bathi nenzoba ama protectors zethu nayi futhi ufuna uyinake la thina abantu asivumelekile ukuphatha iR5 AK47 ayikho license yawo kodwa amaphoyisa anikeziwe indaba ingoba yazi lamaphoyisa adila nama masses labantu sifuna ba maintain about 70% now ukuze laba bethu abasimaintainela u70% u70% mawuvuka bakwazi ukuvithiza abawonqoba asuhlomise ngawo yonke indlela so silwa impi naba kwethu futhi kofanele sishaya abakwethu ukuze sifinyelele eqinisweni elithi iSouth Africa iyazi afforda amukho umuntu ongahlupheka la eSouth Africa uma kungasuka ama minerals ama Oppenheimer o Rupert basuke emnothweni kuhlale thina ngoba umnotho wethu amukho umuntu lo mnotho usanele sonke but imiddle class lokho ayikwazi hayi ukuthi ayikwazi iyakwazi ukuthi umnotho usanele but ngoba iyancetheza ijathuliswa ukuthi ma uyimember eParliament uthola indla mahala and
indawo zabo beza short ziprotected. Ingakho uDlonzi wakhuluma ukuthi ithi barbaric act lento enziwa ithina masifuna ukuthi ama illegal foreigners ahambe. Ingobe la ehlala khona yena ngeke ulifice izayi ne container lidayisa ama drugs. Ngeke uzokuthiwa kureshwe ingane ngoba bathathiwe imiddle class ithathiwe yanikezwa zonke izinto ezifunayo kwase kuthiwa gadani laba. Now the moment ithina sinyakaza siba namagama amakhulu esibenza ukuthiwa sama criminals kushiwo yonke into vigilantes yabo sibizwa abantu bethu abamnyama ngoba beprotector umnotho wani wethu ophethwe yini ihigh table. Now wonke lamagama siwona kwaba kwethu ngoba befuna ukuvikela ukuthi bona bayahla abanendaba nathi esingahle. And sekufike la khona abantu sebebochala siyaqhashazwa. Khona indawo oyithintile la mfoka Mtingu ukuthi noma ngabe ungasebenza kanjani lapha kwi low class kodwa still kubenefita bona uze waqala wathinta indaba yokuthi uma utshala amadumbe lapha kwi low class vele zodinga approval yeSpar noma ya Shoprite ukuze ukwazi ukwadayisa. Yabona uma manje Ngizozenza isibonelo esihle. Mina ngwasezwelibovu. Ezwelibovu kuke kwaba neproject kwakhiwa ama toilet. Ngifuna uyibone nje lento ukuthi awukho umnotho oya ku middle class. Saqashwa sangangu storeman lapho saso bricklayer kodwa ama blocks ay deliver inkampani yamandiya. Inkampani eyiphethe project asiyazi yayivelaphi. Ngoba ukuze uye ku middle class kufanele urecommend umuntu okwi middle class ukuthi uyaqualify yini. Mina ngine inkampani mangakubalela inkampani esengaba nazo eyokuqala engabana kwakuyitanyazi construction kwaba iNcemzolini kwaba iAspole trading mungasuyibheke manje zibiza igama lami ngokuthi abantu abakwi middle class abamfuna umuntu ocabangela abantu ayizange eziqashwe. Kodwa mabema you need to open your own business. Government funding is there is no government funding there. Le mali eyabo they share among themselves. Yilo putshu aboputhuzelwa ihigh table. Ngisho ngavula itech shop bro. Ngisho ngavula itech shop ngeke uwalima amakinati entsimini yakho busi yawadayisa. Ngisho ngavula itech shop uzo order kubona. Ayikho into oyenzayo la kwi lower class engewona interest ye high table. Believe me you I price noma indleko zokwenza iCoca-Cola azuqedile u5 rand. Bese kuba yibona ba regulator bathi kunomthetho uthi wena Sponono warehouse uzothenga in bulk bese wena uyikhipha ngo10 rand each. Thina sizokuthexa u3 rand kulolo yabona yonke into oyenza kwi low class phela I high table ibeka umthetho evala ikhala zokuthi angabi khona umuntu from lower class ongagcina efinyelela kubona ngamandla. Shuthi market value imarket control lalela imarket value ngavele lento public vele usibusi amasonke usibuli yop uvula iMoFire. Yes. Kumthatha isikhathi singakanani ukuthi iMoFire ingene ko Pick n Pay. Ingoba ubengabelongi kwi middle class. The protectors of the high table. Kukhona imqatha ngadlula kuyona. Ukuthi iMoFire sikwazi ukuyibona ngisho ko Pick n Pay. Ukuthi ngeke asixoxele. Akungenwa kalula kwi business eSouth Africa until uvuma ukuthi business yakho kuzothi kuyeyakho uzothola ingcosana ye profit kodwa okuningi kwayo kuyodliwa ihigh table. Sinabantu mfethu ongakazi ubabone kodwa into oyenza la phansi ibenefita bona. Jesus. Uma kukhona into okwazi ukuyenza wena uzenzele ibizwa ngecrime. Angibenze into esimple. Abantu abamnyama eGoli mangabe sebeqedile labo kumbi mine bahamba bayangena bona. Babizwa ngani ishigama la? Kuthiwa yini? Kuthiwa yini? Ozamazama. Izamazama. Now the rightful owners of the land uma bemina babizwa ngozamazama. Bese kuzothi imessenger ye high table okuRamaphosa wathunya kwathiwa wena ke mawufike enza short uyaqeda
ngamazamazama wakhipha amasosha adubula laba bantu but thina abantu efuna besiyamayina ngoba izwe lethu kodwa makumayina thina sibizwa ngani ngamazamazama bese kuzothi abantu abaqashwe i-high table ukuthi bamayinele i-high table babizwa ngama-miners kodwa uma ungaqashwanga i-high table ukuthi umayina ubizwa ngezamazama mhlambe ake ngibuze Ntinga for example kunalabantu kunama business manje abamakhulu ama-Somalia ama-Ethiopians ilaba bako Bangladesh Pakistanis ababukeka bezakhela i-circle yabo babe nama supplies abo i-middle class why ingabavimbi I mean i-high class why ingabavimbi ngoba it seems like I benefit out of bona abaningi ababhenki mebethenga bathenga mhlambe straight from China if it's China it seems like abanye they are doing their own products la ama fake I benefit nje kubona why mhlambe ucabanga ukuthi ngaba challenge but kodwa indaba lento ungayiboni ngithi mina kwana yonke into yenza i-middle class ithule ingoba leyo nto isuke ine benefit kwi high table babonile ukuthi uma abantu abamnyama bezoqhubeka babe nezipasa kani ba ama rightful owners of the land abantu abamnyama seku level ukuthi abasafuni ukucontrolwa now base bezoletha labantu ukuthi bazodlalela ibusiness mfethu uma ngakutshela iqiniso mina ngicela econtaineni yangakini ufike ubone ukuthi lama Somalia ahlala ema container le moto eyifika izodeliver istock abasidayisa yezaphi ezase South Africa lalela laba bantu i-high table yakuhlela ukuletha ama Somalia ukuthi azodla i-local economy ngoba i-high table yenze yahluleka ukucontrola i-leader ye-middle class okay qale la ufike kwangena uMandela wasigoqa sayibamba imithetho kwase kungena uMbeki wasenza sayijwayela babengafuni kungena uZuma uthe uZuma ma engena uZuma wavula impompi eyehlisela umnotho kwi-lower class okurong ukuthi lower class ikwazi ukuyimela ngokwabo uthe mengena lo ufunwa yibi into oqala yenzile ufike waletha iCovid uthe melethi iCovid i-buying and selling even from lower class ya controlwa yibona babenzani kwangaphuma tender kwangaphuma lutho kwangaba khona umuntu nje oclaim indaba yama-million akade bewaclaim isikhathi sazuma ama tender kwathula kwathi nya ngesikhathi babenzani babe busy babe spenda ngabe spenda nje imali ibuye lapha e-reserve bank i-reserve bank onobani ibona high table so in that space of 6 months bakwazi ukucollecta yonke revenue yonke imali yabo eyadliwa i-lower class inikezwa uZuma bayiqoqa so ama Somalians mfowethu njengoba ubona ebenganako ingoba abezokhipha umnotho kubanika umuntu abamsabayo kahlehle ilo omnikazi womhlaba ilo okuzalwa eSouth Africa uyingozi kubona le nto leyani icontrol ayibona behind the scene lana kune mafia nje around iTheku eyakhanda iwarehouse la khona ama Somalia iwadilivele la ebeke khona itolo imali yawo ama Somalia lama Somalia ahlala la kulama noma ungafika khona yangakini wabu aphuwa awanamali awanamali ingoba afika collect imali ayinikeza abanikazi bawo kuseyingcenye yokulanda ucash ebantwini ukuze ucash ugcina ucontrolwa i-high table hayi ngoba naku ba benefita kakhulu ngale yanto yingakho be prepared ngisho ukukhipha amasosha uma ngabe sifuna ukubuyisa i-local economy ngoba bayazi ukuthi money is power so yinye nje indlela ngoba uma siphuma eceleni basivimba bathi sigebengu and uma sithi siyayiqonda siyayilwisa sivinjwa abakwethu bathi msani ku strike abafethu after 5 years khulilekani kuzongena omunye kuzoba ngcono bebe bazi kahle ukuthi nalozo ngena usa controlwa upresident munye la i-high table umuntu on land umuntu ona i-economy umuntu ophethe umthetho so i-high table iyona eshaya umthetho iyona control imali iyona control iland noma ingaletha bani ukuthi upresident lo muntu lo
ngithi liaising person umuntu abakazi ukumsondela bathi ndoda tshela abantu ukuthi tshela abantu ukuthi akasiphethe uRamaphosa we liaising man ye-high table ukuze thina sikwazi ukufika ekuthaneni sithathe umnotho kufanele siwise i-middle class ngezindlela i-president i-collapse ngoba i-president akuyona high table i-middle class lento kaRamaphosa i-parliament i-middle class. Do you think we are getting to that stage since abantu now are very vocal siyabona ukuthi ama-unrest akhuphuka abantu benza ngawo wonke ama-means ukubonisa ukuthi sebedele nge-system noma i-regime ekhona njengamanje? Abona i-statement sakho siyimpendulo njengoba abantu sebedelile ngithe mina kwena kuzolwa i-middle class nani ne-lower class once kwalwa labo bantu ngoba ubona unese sivimba amastele kuyaso siwasivandalaza eclinic angabe sakwazi ukuya emsebenzini bese kuthiwa no work no pay ubona uthisha sivimba amastele hayi ngoba nake efundile uyabo so vandalize isikole bese kuthiwa no work no pay laba abantu banikezwe into ebaphakelayo so ngenxa yayo kufanele bagcina kunabasikhuza bengazi nje abesikhuza abasikhuzeli bona bakhuzela i-high table angcono amaphoyisa ayazi ukuthi njengoba besikhuza nje asikhuzela i-high table bafowethu siseseduze. Do you ever told mawuzo biphoyisa ukuthi izizathu zakho zokuthi siqashe ngoba uvikele oba noma wena unikezwa umthetho bese umthetho automatically kube yiwona ovikela laba abantu? Yabona wena ungibuza umbuzo onempendulo mawufika kuyoba iphoyisa unikeza umthetho lo mthetho ubhalwe yini high table ngeke i-high table ibhala umthetho obetray yona uma ibhala umthetho ozovuna yona busuzovandalize i-lower class thina si victim yawo yonke imithetho uma bethi South Africa belongs to anyone who live in it babezifaka lapha iSouth Africa ibelonga kuma natives kubantu bokuzalwa abazalelwa la abakhulele la abala now sawuvuma lo mthetho ngoba umuntu wethu osimele mebizwe high table usuke yothi yes sir abesezo implement now ukholela ukuthi uMandela wayidayisa yini izwe ngekhathi zeCodes? Angikholelwa ngiyazi sengibonile ngoba ukuba uMandela akalidayisanga izwe phela ngabe ayikho inkampani ekhiqiza igolide ekuthiwa iAnglo American eSouth Africa ngaba sinawo American Swiss osenzela amagolide yabona ngendlela imiddle class o corrupt ngayo uyazi ukuthi emakhaya mawuthenga indawo yokwakha emakhaya ukhokha 100,000 ukhokhiswa induna umquba umphuphe wangakini ukhokha 200,000 bafuna ukwenza impilo yethu ibenzima and the moment benza ibenzima the moment sifuna ukuyongena nathi kuma decision making ngesikhathi sesiya lapho ke la kuzosuka khona impi ye black on black lelizwe lobuya ngendlela elamba ngaphasi oqale silwe sodwa bisiya collapse i-middle class once ya collapse i-middle class automatically i-high class izoyiwela ngoba yobe ingasaphethe umuntu so bese siyela siyothatha ngokwethu kube ngokwethu izofuneka libuyele emakhosini njengoba babefikile esandlwane bashaya siphethwe amakhosi buyele emakhosini bese amakhosi ekhethe administrator okuyiparliament elikhethwa amakhosi nalo futhi lisebenzela amakhosi sonke sishare equally umnotho wezwe lethu ngoba kahle hle lo mnotho usanele inkinga uranwa amafamily ambalwa abakwa table ibona abantu manje masifuna ukuyakubona sivinje umiddle class owabantu bethu automatically sizolwa sodwa ukuze sikwazi ukuyophodloza i-high table. Sizoshifta kancane nje siyazi ukuthi kakhulu manje eSouth Africa there's a lot of unrest that are happening with regards the undocumented foreign nationals and stuff. Ake sithi nje ukuzuma in kancane kuyona mungakanani ngokubuka kwakho umonakalo osewenziwe abantu bokufika eSouth Africa? Abona laba abantu bayisevile ipurpose e-high table mawungasuka la manje uye la ngaku Williams Road ufica amaphara lapho ngeke ungibuze ukuthi mingakanani
ma ungabuka ivideo ku YouTube kaphakela umthakathi la kade kunomkhuleko khona bekhulekela amaphara ngeke ungibuze ukuthi umonakalo omngakanani uyawubona iTheku linja awuthi ngikhulume ngeTheku uyabona iRay Clement rank la emva kwayo kunaleya building elapha uma ucabanga wena lesifutha nkulu lesesiphethe iTheku balo baba lo uqaba akayazi le ndawo uyayazi akayilungisi ngoba ukuvandalizeka kwabantu ipurpose ye-high table ukuthi abantu babili imkhuva bayiyo mukhulu umonakalo wenziwe labantu and iSouth Africa ebu enjoya ngoba abafuni mabedla kube khona umuntu obabukayo bacontela amathe bafuna mase besika amaqathana onile thina sibe silele lapha ezansi isikhala abamfuna umuntu obonayo ukuthi kwenzakalani wavula amehlo either bakubulala noma bayokuvalela kuyijele ofithi uma ngaphatha abantu ngempela isidingo sejele asikho umuntu uqondiswe emphakathini wangakubaqonda phila impilo eqondile kukhona ijele ngoba bayazi ukuthi abantu ababadonsile babasondeza ngakubona bancane akwenziwe isenta la nephoyisa isidingo sala sikho abantu bebegadela imphakathi ubuthi mawonile nje ububizwe lesihlahleni lapha ufika uhlawe ngenduku uyeke phansi umsangano uhambe yobamba inkaba ulime umndeni wakini uphile uJulius Malema who's the president of the EFF uke wazwakala ikhathi eziningi ethi cha bangaxoshwa abadocument thi uphawula kwakho njengoba uJulius Malema efola under imiddle class yonke into efuna high table uzoyivu uJulius Malema isisebenzi sama drug cartels afakwe high table ukuthi akazo vandalizer ulower class ngoba ulower class mawuvuka kuzophazamiseka bona so uyisebenzi se high table uyaholela lokho akwenzayo akanendaba nathi akasoze aba nendaba nathi mhlawumbe ake ngiqoqumbele nje ngiqoqa amukho ngiyayiphinda le amukho umuntu wezepolitiki ngisho nalo wangakini amukho umuntu wezepolitiki oyoseva ipurpose yomphakathi ngoba umphakathi ulower class ukuze kwezepolitiki udle kahle ignore the lower class ukuze kwi middle class udle kahle uGettin Mackenzie wanyuka athi abahambe wabo ukufika middle class akasasho ukuthi abahambe amukho umuntu wezepolitiki uma sifuna izwe lilunge asiyeke ipolitiki asiyiphume nje ngoba nje wasiyovota nje imiddle class iyo recruit ama new members babo azongena ku middle class hayi ngoba nakubefuna ukusiza thina labantu funa abahlale beshintshwa ngoba the moment behleli bogcina sebazi ukuthi lento esidla ivela phezulu bese befuna ukuya phezulu so njengoba kuyovotwa nje in fact ukuphuma ipost ikhishwe high table ifuna ukuqasha ama members amasha azohlala ku middle class njengamanje abantu abama recruiters noma ababaqashi noma ababamba ama interview i middle class iyona ezodetermine ukuthi emthwalo ubani ozoba yicancel ziningabi indawo umuntu ofunwa abantu akasoza be cancel kuba umuntu ofunwa i middle class yo recruiter manje bayoqasha abantu abazongena ngoba i middle class inesibalo esithila kufanele kudlule kusona njengamanje bayoqashela ini i middle class bazodiliza baqashe hayi fokantinga uyichaze yonke ugwinye neminye imibuzo ekade ikhona siyabonga ma izwakele kathi nasemphakathini ngazwakala ukuthi lento yokuvota bafowethu njengoba nje siyakovota angifuni ukukhuluma ngeANC into engekho nje kumuntu onengqondo into engekho hayi ke ANC kuphela ngithi mina umphakathi wase South Africa uma nisayovota nisayo advance icapitalism system lesicindezele konke lokukhala nikhalayo ngeke kuqedwe ukuvota kuyoqedwa ukuthi abantu abasukume ingabi lento ekuthiwa middle class ipresident le abantu abamnyama le nto kufuneka iphele ngoba isisizi thina abantu abamnyama awusho uma kuthiwa lento yasisiza indaba ungekho umthetho othi indoda nomfazi abakhanani kodwa ube khona othi indoda nendoda abakhanani indaba Frabe mina ngiboshiwe ngoba ngishade nomuntu wesifazane akukho emthethweni awukho umthetho othi indoda ishade nendoda othi indoda ishade nomuntu wesifazane kodwa ukhona othi umuntu wesifazane ashade nosifazane indoda ayikhane kodwa ngiboshwe
baphambana nayo yonke into ethinta ubuntu labantu esibayisa lapha. In fact lento okuvota abafowethu sithi siyovota kusuke sekwaziwa ukuthi ubani olandelayo. Kunephalaphala nje ukube kuthiwa bekungena umuntu esamdingi high table uRamaphosa ngabe usephumile. Uhleli ngoba udingwa i-high table erepresentwa iDA. iANC all along ibi project eDA but abantu ebebe bluff kube ngathi kuyaqatshwana bekuyithini. Thina befuna sibona ukuthi baxabana lento okuvota ama South African. Yaqalwa ubani? Nina nikhula emva ka 1994 ubukhosi leadership yeni bikhethwa kanjani? Benihlangana nivote. Cha, ninginikezwe i-capital system. Saya ngobuso savota saba nethemba elingekho leyanto namanje siyahlupheka. Noma singaqhubeka vote sisazohlupheka. Asivukeni isystem akuyona eyethu. And ukhumbule umthetho wabo uthi njengamanje abantu ba South Africa ba close to 60 million. Yes. Including ke inqwaba yama foreigners. Funa bekuthiwa uma ke nje abantu abazovota baba ngaphansi ka30 lonto okuvota iyekho awukho umthetho njalo. Kodwa ukhona umthetho othi iqembu elifuna lishaye 50 plus ukuze likwazi ukuphatha. Kodwa awukho umthetho othi abantu abazovota kufuneka babe u50 plus of the population. Awukho lo mthetho njalo ngoba imithetho bayishaya to protect their interest. And thina uma siyovota we are advancing their system engasebenzeli senibonile it's been 30 years siphuwa siyafunda sihlupheka nemfundo yethu ngoba awungeni ku middle class ungaqualify. Abantu abavuke ukuvota usuku advance isystem. Uma singayifuna isystem into oqala efuna siyenze ukungavoti. Bese sizocollapse yonke lento yo middle class yonke lento le khona labantu kade ngibabala o police force benzani I police force ayikusizi wena isiza umthetho ongabhalwanga uwe iseva umthetho ongesiwono wakho. Lo mthetho esiphila ngawo thina mina ngingaze ngisayinele nowodwa. Kodwa I can tell you njengamanje njobe namakhansela bayazi ukuthi ngihlale ward 103 noma ward 104 noma ward 7 bayazi. Yindaba uma kukhona umthetho omusha angasho ukuthi ward neward akuhlangana nabantu egroundini kuyovotela lo mthetho. Uzokuthiwa kunezithangami kodwa uma sebesifuna bayazi basithola lapha uma befuna siyo advance isystem yabo. Banezikhungo zokuvota ezisendaweni esemaqaqasini ngoba bayazi simaphi. Kodwa uma beyobeka umthetho abafiki kuleyo ndawo yindaba bengafiki ingoba vele umthetho usuku usuphasiswe high table basuke sebezokwenza nje iPR exercise ukuze umthetho emenze njani bawubeke. Sichashazwa yini abantu abamnyama ijudicial system umuntu obekiwe uMandisa Maya akaseve thina useve high table. Nganza kwethu usho njalo ke uncengo umfokantinga uthi cha ayicrash le system ngoba it is just there to advance the interest of the high table. This is Durban Network. Usabe mfowanda abafisa ukuthinta mfokantinga abakuthola kanjani? Hayi abangithinti. Akufike kulensizwa nje. Abangangithinti kodwa ya ku Facebook ngikhona nguncenga ntinga. Facebook ngikhona. Ukhona ezincenga ntinga lapha ku Facebook. Manje umdinga. Senomthola lapha ku Facebook page yakhe. It was a very lovely conversation. Mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi uphinde uqhamuke Durban Network. Thank you so much. Ngithemba ukuthi nalaba ababengithinta ke ku Facebook besho cha ukhuluma ngesystem yini system. Xa usebenayo ke manje enlightenment encane ukuthi yini lesiphila phansi kwayo. Siyabonga kakhulu ku Durban Network. Nganza kwethu sithemba ukuthi out of episode namhlanje kukhona enikufundile. You are now consisting of a greater understanding with regards to how the system works and what is the meaning of the system. I am Sabelo Ndabase, the host of Durban Network. Sisinjaba ke babonani baphinde babonani. Thank you Nganza kwethu.